yakhetha uNkulunkulu omhle wasekuhleni mama Nazareth. Amen. Nkosi yamakhosi, ngiyabonga ukuguqa phambi kwakho ngingumntwana. Ngiguqa Nkosi naphambi kwalesi sizwe sakho osibizile Nkosi emagumbini onke omhlaba esigcwele lapha namhlanje. Uningi Nkosi lwaso lozwa lukhulunywa uwe baluzwe laba bantu abakwazi ukuzwa ukukhuluma komunye umuntu, noma ngabe umuntu ohlakaniphile kangakanani. Uma kodwa ekhuluma phambi kwabo abamuzwa, uma angasondeli wena anyazi lezulu, umnike ukukhuluma kwakho basezulwini. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi uyisondele ukuze labantu bathi uma bephuma lapha bathi sizwile unyazi ukukhuluma, bangasho ukuthi bazwe indodana yakwaJensa ikhuluma kodwa bathi bazwe wena Shembe, ngoba bazophuma bephila. Wabazele lapha abantu bakho basuka kude bazophuma bekutholile. Ngiyacela ke Nkosi umsa wakho umphisipini sokuma phambi kwalezi zihlwele zakho, cela uba ngidlule ngesina mbalwa engomeni ebhalileyo ehlabeleni zamaNazaretha ewu-238 amavesi yambalwa, bese uyangipha Nkosi lelizwi ofisa ngilusho, noma lilinye Nkosi lanele melivela kuwe izobasuthisa abangcwele lapha ethempelini. Impela Nkosi ongahlakaniphile yedwa umuntu ongaphinde athi awuvele ezulwini, kodwa angisho lokho kuqala, ongadalelwe ukubona umuntu ongathi nje Shembe wena awuvele ezulwini, ngoba nje wasigcwele lapha vanga usimemeze ozama ukuthi ozani. Ngiyacela nizihleli nize phambi kwami, uthe nje umhlangano kaJulayi uyangena ehleli ngomhla ka-1 lokho sitele bona osho ukuthi ozani ke libe ngakho, kodwa uthe ngonyaka odlule abantu ababebekhona ngonyaka ozayo babebebaningi ngaphezu kwalaba abakhona. Angazi noba singakuphika manje lokho ukuthi abantu abakhona bangaphezulu kakhulu kubantu ababekhona ngonyaka odlule, kodwa akusho yena ehleli lapha epulpit bathi abazobe bekhona ngonyaka ozayo bazobe bephindaphindiwe kulaba abakhona namhlanje. Siyabona Nkosi yamakhosi, siphama nje ukukhonza, noma uSathane efuna ukusiphuca ubungcwele unqabe nathi sivikele Shembe, sivikele nyazi lezulu. Ake ngidlule Nkosi kule ngoma uthola isibili. Nkosi Thixo ona usa
Lamakhosi agcwele lapha angeke eze umuntu. Lamakhosi anezizwe azibusayo njengoba ehlela phambili. Angeke adele ukuhlala ezizweni zakho ezendodeni nje asemhlabeni. Kwathi mase bemkakile amaJuda uKristu befuna ukumkhanda ngamatshe, wayeseyabuza wathi ningikhandela, bathi ngoba wena kuthiwa uThixo. Ningibulekela lokho nje na? Bathi ya, ngoba bathi wena uThixo. Wathi ngemisebenzi engiyenzile eminingi kangaka naki anendaba naye. Bathi asibulelene ukuthi wena uThixo, bathi uThixo. Manje ke inkinga ikhona emhlabeni le. Umuntu wasezulwini mayifika emhlabeni uba isitha somhlaba ngenxa yokuthi uThixo. Izwe lingamthandi nenhlanhla amaNazaretha. Nina nathanda uShembe. Shembe wafika kuleli izwe engaziwa umuntu, kusho njalo inkosi yamaNazaretha. Unyazi lezulu limbethe imihla yalo sibili. Ithi baba wafika kuleli izwe engaziwa umuntu. Ithi akho ndoda yasonde ehamba naye. Ayikho indoda futhi eyayikhona ngesikhathi esungula lento engiyona. Ithi wayedwa nje. Ithi engenabani. Ithi wayehamba yedwa ngelizwe elale emahlathini. Ithi le ngoma ethi inkosi sikelela ubaba ingamaqiniso ngempela. Osikelela ubaba Roma I
kuthiwa ngena indawo ngampela wayelala emahlathini ake ngikhuluma kusixoxile kusiqalisa lapha emhleni mama Nazareth la isontweni khona insizwa la yakaphelisa ngapha izweni lasemaphithi ufuna ukuxoxa indaba yayo angizokhuluma isikhathi eside inkosi yamakhosi kodwa ngifuna ukukhuluma ngawe ngoba sinanje size kuwe asinalutho ntolo kodwa size kuwe masibonile nangehlo noma sibona isigqoko sakho kuba kanene abanye abantu abezele emhleni bozobe behamba bengambona ngisho kodwa bathi nje mesibone la ehleli khona kwanele njengoba sibona lapho ehleli khona kwanele inkosi noma ngabe sidlanga ehleli sifike sasinamali silambile kodwa mesibona wena sesutha ngoba uyizinto zonke empilweni yethu angengqokele mina ngabe kade ngihamba mina ngihamba ngishele uyabona ngihamba ngisicabanga nje manje ngasumswele inkosi ithi lapho unyazizwe kade mina ngihamba nge-wheelchair abantu bawofakazi angikhuluma ingane kwana cishe abantu abalethempeleni bonke bayazi yonke mawuthi angithi ayena uNkulunkulu ongangisukumisa ingane wena ngoba ngisho udokotela bangitshela mina eAlbert bathi bazonquma umlenze ngoba umlenze wami suphelile indaba yawo wanqaba lo ohleli esiphezulu lesihlalo wathi ngeke anqunyiwe ngimenze impilo ephilayo yomuntu tu uThixo lo wamaNazaretha wena Nkosi Hola Lama Wena Pesa Inti Zeo Zetu Awe Lezi ngizokhuluma ngakhona la ethempelini. Iyangizwa nje ngikhuluma. Angikhulume ngane kwana. Abantu baye bathi sikhulume ngane kwana. Kodwa ikhona nje ethempelini. Yakhelene nekhaya lakithi ngapha eMaphithi. Ngazi nethempeli layo. Umshumayeli wayo okay. Lenhlanhla nje futhi umkhokheli wayo wakithi. Sonda umkhokheli iphetheyo umkayo Ntombi yakithi zalo babo wami omncane. Lo mama walensizwe ngikhuluma ngayo ugulile. Khuluma ngayo Nkosi yamakhosi. Angiyazi mina inyanga. Khuluma ngayo. Baze ngene ehlathini nje ngiphume nebonde ehlathini. Ile ngakhulela lebandla. Ngathola futhi lebandla mina. Mase ngikene bami ngangibona ukuthi angiphilile. Ngathola la mina. Ngedwa mina nginamfowethu. Ngedwa nje since yama. Bawubona mina ubona uqala nokugcina. Kumfowethu akhoba. Kodwa shebo uNkulunkulu. Wathi mama zami bezubuhlungu bese ethi ngizothola ingane eyodwa nina emva kweminyaka eminingi becela ingaphezulu ka9. Wasethi ngiyanibona. Kulo muntu wami shembo uNkulunkulu uzobeka abantwana abaningi.
ake ngixoxele angazi kahle nokusenjalo makujikila ngazi mina bazokubamba ngaphezu kwamashumi ayisihlanu bashosheme lo ngiqinisile akushongo abazali bami nangabe khona ngisho esiswini sikamama lesikhathi mase ngathi awuyena uNkulunkulu nyazi wezulu sishobani sothi ubani lensizwa yela ngemuva khuluma ngayo siyamthatha kimisa kudokotela uthi udokotela yini ngagugula kakhulu futhi ngase kumanele ukufa ekaphileza isibongo basemdlusele esibhedlela la eKington ikhona amaNazaretha bayisheka udokotela base bedidinga ukuhlinzwa eyinento la usho njalo umyeni wayongixoxela ithi ngakhe wayinento la esiswini eyivuvukana ikhombisa ukubona bazayisomhlinza base benqome insuku abazomhlinza ngazo zafika insuku abazomhlinza ngazo la iTinto bezodokotela ke bezomhlinza baqala ukwenza izinto zabo ukuhlinza bese baqala bamjova ukuthi athi umzimba wakhe ufe kanzobe safe ngempela ngikhuluma umuntu okhona kaNazaretha kanti umuntu uzobeza afe ngempela nabo babona udokotela kuseyapho sefile lo muntu uthi ngesikhathi kwenzeka lo kwehlinzwa lo mama wazibona encinge ngobonda khona esibhedlela incike ebukusidumbu sakhe isihlinzwa ubona konke lokho kwenzwayo kodwa ubuka esidumbini sakhe kanti ubuka sesemoyeni yena yasazi nesibongo sakhe sesikhohliwe babe basathe udokotela saphaphami lo uyafa impela uyaphela uthi lo mama kwasengene maNazaretha kwangena ingane ngwane esibhedlela ethi kwasengivuleka umnyango uthi kwasengena inkosi yamaNazaretha unyazizwe ngikhuluma into ekhona hayi ingane ngwane ngithi umnikazi wayo umyeni wayo ula ngemva uyangizwa nje mkhulu uthi bengena lo ingena unyazi lapha esibhedlela ithi lo mama ubuka izicathulo zalo ziyakhazimula uthi nayi into ayibuka kakhulu ubuka izicathulo ahamba ngazo ubaba uthi ziyakhazimula ngathi ziphuma yesaba ukusho iphuma imbani angisho njalo uthi bese fika ethi kodokotela hey nina niphambanise amapayipi kilo mengakuyisela uzokufa ikhona amaNazaretha niphambanise amapayipi ngobuyiseleni uthi washo bathethisa uthi basebeke kodokotela uyabezwa lo mama kodwa ubuka isidumbu sakhe hawu basebeke udokotela hawu uqinisele ngempela lo dokotela ababona ukuthi unyazi phezulu uqinisele ngempela lo dokotela amapayipi aphambene engaphaphami lo muntu uthi basebeyalungisa bese sheshisana kuzofika amashesha angena la emva kwani ngibiza amashesha angena azomthandaza la sheshisana imbuyisele uthi bamsheshisa benza lokho abakwenzayo uyabuka lo umama wena Nkosi ona ona
unyazi lwezulu ayesangena angena amashusha angena wabona uthi angena fast zungeza isidumbu sakhe embhedeni asirawunda amashisha angena ke labo bashayisa imleka abathi nqinkosi busisa obuhlini uphakama nesebuhleni bakhe ilawo bantu uthi amzungeza uthi ayisephamisa izandla asho wonke kanye yathi surprise wasepapa ukhona lo mama khona uyaphila uthi amzungeza amashisha ngeke asesholeni ulili angazi kwaqonda ukuthwana angazi kwaqonda ukuthwana hey Nazaretha uNkulunkulu asikhumbule uthi Nkosi emihleni yakho yesibili uthi emva kokuhamba nje kaBaba emva kweminyaka emithathu noma emibili wafika indoda kimi ithi angikhulume lento ngoba isiyathandeka esontweni nawe ngiyayithanda nawe uyithanda nobani uyithanda angikhulumeke ngoba ngasingayithanda lezi zinto kanayithanda ezulwini ithi kwafika indoda kimi uthi yayisithi Nkosana wesahlanga kuhlala nje bakahlaleni wesibili bake badideke abantu ke ithi nobaba babembiza ngenceke uthi ngazi ukuthi kwakuyinceke abantu ithi ngoba wayeyinkulunkulu ngokwakhe ithi wazwahamba belithi inceke naye nendoda ke yafika inkosana sheme nesehlele inkosi eNazaretha kama lokuba uNkulunkulu uqala once nje wahlala esihleleni seNkulunkulu wena ushambe futhi ake ngisho uzalo inento yabese yona ashintshi ngoba sisibona ezinto usabe nje ukuzikhuluma kodwa ngiyakhumbula ethi nginenhlanhla ngibazokuza umuntu ngishiye kude nekhuluma ngamanye amadoda angifuni ukusho ukuthi bani kodwa elokho nzoye ngathi ngikwazi ukuza umuntu ngishiye ngalesikhathi sasathi ubhodi thina khona itshela lapha phambi sisangena lelo fokhona uthi ngikwazi ukuza umuntu ekhulume kude ngoba evese senkosi shembe uhlala evese sakusenkosi selinde ukuthi bakushintsha ibhanji athathe umsebenzi wakhe uthi Nkosana kanye ibanda kababa wakho liyakhetha yini uthi ke lo muntu uthi Inkosi yaManazaretha ikhetha ngani uthi angibona mina ngaqala ukusonda khathi neside ngilandela inkosi inceke yenkosi baba wakho shibaba mkhulu but pho kunani uthi kodwa azange ngigcobe ngisekubona manje sengathi ngiziyenzela bese ngifekele ilizwi inkinga yakhe abanga ngigcobe mina hawu akugcobanga ubaba cha azange ngigcobe kodwa bagcoba abanye babefika emva kwami ekholweni babenza baba Shumayeli wangibuka nje mina ngizonja wangashumi lo ngisho nje akusuke kimi angizange ukukhulume futhi kodwa kwakhulunywa akazange ngigcobe uthi ke senze wakhothama nawe usohlala eminyaka cishe emibili nawe unginakeli labaya bangigcobe kodwa abagcoba abanye abangaphambili nangemva wami benza abashumayeli ngaphandle lapha eNazaretha mina ngisele nje njena nje kanti bebanda kuyakhethwa shembe ngiyakhetha ithi Inkosi yamakhosi
Ndosheshe ngibene ngobakosi. Hlale phansi. Inkosi yamakhosi awu. Baba kucobanga. Cha angicobanga. Nawe futhi awungangcobi. Into lalela. Mangibheka wena. Akho ngisho umfanekiso ogcobo khona ebuzini lakho. Ingakho kuba bengagcobanga. Akho ngisho umfanekiso ogcobo khona ebuzini lakho. Manje wezogcoba kanjani baba? Hayi ngaphumi la ningijahe. Lokho ngishoyo ufuna sibambezeleke siyamuzwa. Ngikhuluma ngento engayizona. Ngizogcina ngayo futhi phume la ngiyedodwe. Hawu. Nawe suhlala iminyaka siziyambili noma siziyamthathu nawe awunakile. Uthi ke ebuzini lakho akubhalwe lutho olufanele ukuba wena uba ugcotshwe. Bayisethi bo ushuthi mina angikhandwa lekhaya. Uthi ke ubaba lase ngiyambuza. Uthi akuthanda yena uba Mshumayeli. Wathi inkosi iyakuthanda. Nkosi iyakuthanda. Wayesethi kulungile. Lalela ke. So namhlanje wena sizoba Mshumayeli. Uyangizwa? Wathi ya kade kwakufanele. Usho ngenhliziyo kanambuka uNkulunkulu. Namhlanje sizoba Mshumayeli nawe. Yezwa? Yebo ngizoba. Kodwa lalela into ezokwenzeka kuwe. Lo Mshumayeli bakho uzodliwa impehla uzufe. Bodliwa njalo impehla uzohamba emhlabeni. Ngeke uze kusimame. Ngeke uze kulunge noma ungaphathi ithempeli ngeke lilunge. Ngoba uMshumayeli bakho bodliwa impehla. Oh ukholwa wethu Ulo Nazareth Holy Twilight in Shalom Ezekiel wesithathu verse 17 to 19 Ezekiel wesithathu wena yathanda kusangela nafasi yakho khona Mshumayeli Nodana yomundu bakushunyaze likhuluma nathi thina abagcotshwa. Yakhuluma nabagcotshwa, qhubeka. Ngikwenzile ube umlimi. Kwenzile ube umshumayeli, ube umfundisi, ube umvangeli, ube umkhokheli. Kuyo indlu kaIsrayeli. Phakathi kwamaNazaretha. Ngakho wolizwa izwi emlonyeni wami. Ngakho yolizwi emlonyeni wami wena Mshumayeli, nawe umkhokheli, nawe umfundisi, nawe umvangeli.
ubayalele mina uyothi ushembe uNkulunkulu usehleli unyazi bezulu uyobayalela mina usho ukuthi ngiyangizwa manje bayalele mina nangu umsebenzi wokugcotshwa ukuthi athi kubantu ushembe unyazi usehleli uyaphila siyemkhona. Qhubeka. Verse 18 nxa ngisho komubi ukuthi wofa ngokufa kodwa awumyalanga uma khona umuntu okhona empilweni enza into engalungile umbuke nje kodwa ugcotshiwe bese nje uNkulunkulu uzofa wena fika izinto zakayiqeda kodwa ungavanga usho lutho kuyena. Qhubeka. awumyalanga awukhulumanga ubuyala omubi asuke endleleni embi yakhe aze aphile. Lo omubi uyakufa ekuphambekeni kwakhe kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Verse 19 kanti wena uma umyalile omubi kodwa angaphenduki kubo ububi bakhe nakuyo indlela embi yakhe yena uyakufa ekuphambekeni kwakhe kepha wena usindisile umphefumulo wakho. Lo muzi esina aye kona ye udinga abantu abangaka bezwe kuwe uyiwenze njani yiphi isumba nayo angcono ukuthi ukhipha amabhasi amashumi abalande emakhaya ukuze beze laba kodwa abazizele nje eningixolele mhlawumbe bangikhuluma la angithi banazetha nizizele ukwenze njani ngoba nize kuThixo uthe ngolesithathu Nkosi ngaphinde ngakukhetha belapha kabezango lesithathu angisemhle emzimbeni hamba ngemoto ke phambili ngase ngibuka ngiphesheke lapha ngikhuluma isiqiniso beke ngisho sibili yibuka umhlangano ubaba uyahola nyazi awukapheli la kuphuma emhleni kodwa uqala ukubukela enanda entshebeni ngikuba abantu abagcina umgwaqo ngathi ngiyakhetha Nkosi uthe bekhama ngilapha kwabheka bezaphesheya bambuka kwahle inyembezi ayingani kwahle inyembezi ke ngathi uNkulunkulu oyingcwele kanti ukukholwa umuntu ukuthola kanjani
uqhamukile umhlangano phezulu kaKhasimbe esejika ubaba la phansi sizojikela phansi ebheka kwabheka beza kodwa umhlangano uqhamuke phezulu awupheli phezulu nikhona amaNazaretha kanti ngisho into engayibonanga nini kanti benikhona nana ngithi sisikhona nana unowehlile umhlangano phezulu phela impela nyazi lezulu vele uNkulunkulu ya vele izulwini shembe singeke size la sihlala inyanga yonke yazi abantu laba abanjengathi abamnyama bala ngisho beboshiwe Tetwabo nje abantu ngeke baqonde kahle bevalele ejele bashana phakathi kodwa baboshiwe labantu abazazi bakhe icala nje bathi beboshiwe abantu abanjengathi bale phakathi ejele babhazane phakathi ejele ngathi isithunywa inkosi neyindoda engasekho lekhaya siyobhabhadisa lapha eWestville eMedium B sithunywa inkosi uThingo ojele basikhombisa igazi bathi la kade kwazana nje onibona nje igazi labo ne khoyisoje sasiyobhabhadisa khona imizwelo omunye ojele ekhuluma lapha phambi kababa bebefike la bethi baba lokho ngangele kuNazaretha kwehlile ukulalana kwayiboshwe ejele nalapha esasikhona babethi awu nize nisibonele enkosini yamaNazaretha nisibonele kushende besho beboshile bantu bethi babusha manje ngeke uthathe abantu abangaka laba banjengami abamnyama njengami nje bahlathe ndawonye ucaba bazophuma benje ungabe futhi qaphini yomhlaba into yomhlaba uhlanganisana abangaka bese usho ngezwi nje benze lolo lizwi uyazishembela usikhulunywe ngezwi bengathi sikuqela sokuqela sonke bengathi asukuma sonke metha sihlala usho nje ngezwi asho lutho methi sasa kuyagida sigida sonke siyogida inyanga yonke abantu laba abanjengami ubavale bahlalise ndawonye bangaqoqwahani bangashiyisi ngizokubulala wena njalo abantu abanye babulala lapho senzo wabo nje bakubheka senzo ukubulala wena njalo yazo indoda umfundisi yangisho khona la kodwa yangikhuluma ngayo ikhuluma ngezwe labo ukuthi kunjani ezwe labo bayangisho lezwe labo ithi kwathi kufika amaNazaretha ethunywa uThingo kuyothandazela impizwe lakubo bathi abantu bakubo ezwe labo yini ngeke lokuthandaza singa ngeke thina sifuna inthandazo singakababulala laba abantu laba sizobulala laba kunjalo wena umuntu ndaba ukuthandaza singakababulala laba kuyekeni khona lo mfundisi lesonile ngimusho isibongo sakhe kodwa ngicabanga ukuthi yena engasakwenzi lokho kodwa ezwe lakubo kunjalo nje uyashisa kakhulu ngengayo ngakhona ngabona ngisho amatshe amaningi izwe namatshe kanje fanele ubhutshwa la lo muzilo
mengisegoli ubaba uNyazi usegoli fika nginyanga odlula fonelana nomfundisi ola eduze ngami senesomo somnqele uthi umfundisi ungibiza ngegama engingalazi nje engaqandwa ngobaba uthi umfundisi alini legoli ngimhlola asontanga ngesabatha sihlale emadokodweni asazi noma lesonto kuzosontwa yini kodwa ke sesihlanganele labafundisi balegoli sahamba sayenkosini sathi baba kungaze inkosi ubele emva izulu lisivalele singakuboni bazobhubha abantu ngiyacela kuma ngoNyazi manazayitha ngakhuluma ngenye into ngikhuluma ngawe Shambe kuma ngawe uNkulunkulu wabazali bethu basishiya kuwe Nkosi ngeke siphusuke masuka siyokufa yena isilele sami lendoda ngikhuluma ngayo umfundisi sontanga ngesonto edluli wesibanibani asazi-ke noba lesonto ongasufike ngalo wena kuyosontwa yini kodwa sesiyile kubaba nabemfundisi basegoli sawucela ukuthi baba imvula imise phela sonke ngesabatha nikhona amakholo niyangizwa ngikhuluma ngoNyazi uNyazi angithi komuntu okhuluma owenza into ibeyile ngoba eyithanda cha lento ngishoyo nikhona hayi ngoba ngithanda angabona ukuthanda lo khona umuntu othi intombi ngoba eyithanda igqoka kahle kanti indaba yayithanda isikhethe esihle ngoba eyithanda cha mina ngikhuluma ngoNyazi nje ngoba uNkulunkulu uthi sambile-ke nabafundisi sawucela sasanikele ukuthi baba imisi imvula ingakusana kulesi sabatha leli esiya kulona ushindoda eseduze wami ucingwe engifundisi engithi mina sengathi ngaba njalo umfundisi thina sizosuka eThekwini siye eGoli sibe singaniboni Shembe ukuthi ngisonto emadokodweni ngiphelile ubuhlungu nje kude phela eGoli lafika isabatha bangathi imvula sibizile layishaya imvula uthike lo mfundisi thema sithi siyanikela wathi niyanithandaza ngami mina kanani yakho nithandaza ngani usho uNyazi lathi nithandaza ngani ukuthi phela babone ukuthi namhlola sake sathandaza nale imvula phela thina uthi bagcina behambile ke usho njalo ke ithi nahluleka avumanga baba ukuthi uzokwenza imvula iphela wathi hayi bangayingena lo ndawo ngihamba nje ngeGoli ngiyazi ngiyosihlala emadokodweni angizombona umshembe wathi mangihamba angisakwazi ukuhamba ngemoto ngoba singekhandeka wathi mangehla nje lapha eOr ayilana kakhulu imvula angilanda amakhosana asekhwezi ngabuza ukuthi kuyasonto uzosonto namhlanje bathi umfundisi asazi aline eGoli lapha ekuthuthukeni kilomhlolo ayikwathi mase siya ngakhona labukisa izulu wabonda khosonto izobe khona awuswethe kwini esoyibona inkosi yamakhosi uzophinda wangesonto edlule sangena ekuthuthukeni sangena yakhala enzima kodwa yakhala lenzima ekhala ngacabanga isikhathi ukuthi kusosonto njengoba nje zakhala bese ikhalele kwesibone kuzosonto wenzena kiwe esontweni asingasho amen sangena esontweni samanzi the zakhali kwasonto kodwa wakhona inkonzo yayiphethwe nangumfundisi uMkhonasi nayikhona la wayisheshisa nje wayinqaba ejawu siphuthume wesibalekise esontweni uThixo wakhe hayi ngoba wethumayela wemfuna sibaleke nje 1 2 3 wathi baba sekubele kuwe sasiphuma sana saphuma semanyoyothwana hayi ngathi asemini ngayikho saphuma sengathi liyabukisa ke manje yasimvula lapho ekuthuthukeni Zimbabwe ehlange sengathi lenza umhlolo khumuthenze ngonyaka odlule
yaphinda yakhala insimbi emini ethi mashini nangu umhlobo siyabuyela kuyamvula sabuyela khona uma ingena ushengo unyazi wezulu amagama oqaka ngizowasho into benjalo uthi ngiyabonga uthando lwenu ukuthi noma nina kangaka kodwa nize kushembe ninethi kangaka niphambi kaShembe amazwi akhe lawa awugcina sengizohlala uthi la ngiqeda khona laphela inyanga uthi kodwa nalemvula enayo phela idumisa uBhombela ongakonto ngeke phele imvula ngeke ngiziphele nayidumisa uBhombela ngaphela ithemba kimi wagcina sethi Jehova umhle wasebuhleli baNazaretha wathi kodwa lemvula ayisenze yakudalelwa uNkulunkulu amazwi akhe la eGoli lingiphilise bafundisi baseGoli enani khona ayisenze yakudalelwa uNkulunkulu isibulala abantu manje khona abantu asebefile ngalemvula abanye bamukele imvula uthi imvula ayidalela ukumilisa izitshalo nemvelo amazwi enkosi inyazi eGoli lawo uthi ayidalelanga ukubulala abantu njengoba isibulala abantu wasekhuluma igama elilodwa but hayi-ke ayile manje ngiyangizwa mana kodwa yile manje wangathi uvala umpompi yabona umpompi uthi uthi kuma ngonyazi wangathi uvala nje umpompi yabona uvala umpompi uvela uthi juqu umpompi la veza izulu kwavele isibhakabhaka esihlaza phezulu sasonda yaze yaphuma inkonzo sesomile sishiswe ilanga ngamzoswa kusasa mina ngesonto labalela ngaze ngafika eThekwini la libalela izulu kodwa ngihambela lini into esimangaliso wayesedalime manje wena impela vele izulwini Nkosi yamakhosi uNkulunkulu okwakho ngeke umuntu akuqede noma ngakhuluma kuze kushawe 7 ebusuku kodwa ngeke aqede ngoba ezakhe izinto zenzeka usuku nosuku la emva kwami ngikhona abangasho kunye basho kunye kuze kusho uningi Nkosi ngeke uqede baba Nkosi ezwe umhlaba ngiyabonga nami ngibe omenyiwe kulomhlangano wakho omkhulu wawushilo wathi ngonyaka ozayo abantu bazobe baningi ngaphezulu kwalabo abakhona bebe baningi abantu ngonyaka odlule kodwa umuntu yababheka namhlanje futhi amangathi hayibo abantu laba itraffic la emgwaqweni ngengafuna ngikhonela ezinye ingane zami zathi baba siphathe phansi basema khambeki baba basema lefule itraffic akufike kahle ngathi kusezeza fika manje yabonga uNkulunkulu engcwele enyazo ezulu ungiphekwana bekuvela kuwe Nkosi ngicela Nkosi ube kuhle phambi kwabangcwele bakho kubenze Nkosi bakuzwe bakubone balizwe izwi lakho bazi ukuthi impela wena ungivele ezulwini wedwa Nkosi yamakhosi konke ngishilo ngikuselezana zakho manje amazwi onke ngawakho Nkosi kusise ngizwile amen. Siyabonga amazwi amanje sophuma umfundisi weNkosi Inkosi izimbusise. Sizobala inkonzo yesabata lasekuseni isihlabelelo sabakhulu 218 sizocela umbangela unene wasemzumusha sihole ngalesihlabelelo yenkosi imbusise. Nkosi usipoma bangcwele.